Sanibonani-ke ma ubungewe lo ndlovukazi ngiza nendaba wona ozanani nendlebe ubhuti wami bambambe sijazi. Hey. Hayi lesi ngisifunda istory ngaphinde ngasifundisisa ngoba ngifuna ukusi-understandisisa kahle. Okay. Umngane wethu uyangena la uthi webongiwe hayi. Lena-ke inkanankana kwayithina ekhaya asazi ukuthi sizoyisombulula kanjani kodwa sinenkinga. Inkinga yakhona kusho ukuthi ubhuti wami etha le ntombazane ehlangana naye eGoli thina siKwaZulu Natal. So makahlangana nayo le ntombazane eGoli ubhuti kusho ukuthi uyasebenza umsebenzi wakhe umhlala umenza ukuthi abe busy. Umuntu ubhuti ongahlali ngisho ukuhlala ekhaya ungabonakali isikhathi esithi ujwayele ukubuya after 5 months or 6 months umsebenzi wakhe nje umenza ukuthi abe umuntu obusy. Athi-ke ubhuti kusho ukuthi ngelinye ilanga-ke eyeGoli ahlangane nentombazane yakhona yinhle, yellow bone, yinhle nje ngempela. Uthi ekhaya-ke thina sabantu nje aba-well off, sabantu nje impilo yethu i-right, siphila kahle nje asiswele lutho ngaleyo ndlela. Uthi-ke sihlala even in a nice area, suburb area eseThekwini. Uthi-ke ubhuti wethu-ke kusho ukuthi ahamba ayosebenza eGoli abese esibuyela-ke nalosisilo. Losisilo njalo makukhona ubhuti ukhona nathi uyafika ekhaya umthole ehleli nje ekamereni labhuti wami. Ubhuti wami unendlu kwi-outside building. Uthi sasithi noma sihambisela ubhuti wami ukudla simfice losisi ekhona la, kodwa nje kumuntu ofika gqwa njalo makukhona ubhuti wami. Uthi bese-ke singamkhulumisi kakhulu ngoba phela kuthiwa intombi yahlonipha umuzi womuntu, so kusho ukuthi ucashile wayithina nathi asimnakile, but sijabulile ukuthi ubhuti wami unentombi. Abazali bami bajabulile, ubhuti wami ujabulile nje, siyambona ukuthi futhi ubhuti wami uhappy kakhulu, le ntombazane iyamjabulisa. So but siba abantu nje abangabafuni ukuthi sibe kwibusiness kabhuti wami kakhulu. Uthi-ke kwathi ngesinye isikhathi le ntombazane mayifika ekhaya iyafika-ke ifika i-pregnant. Ifika i-pregnant, so usisi lo une-problem ukabe seyasitshela kubhuti wethu asihlalise. Nakhona siyambona ubhuti wethu uyasitshela athi una 5 months ahambe-ke ayohlala ngale endlini nobhuti. Hayi singanaki-ke nathi kungabi indaba zalutho ngoba siyambona phela ukuthi u-pregnant, noma uyambona wonke umuntu uyambona ekhaya ukuthi u-pregnant, but nje kwakuwumuntu esingakhulumi naye ngoba sasingafuni ukuba phakathi ey'ndabeni zikabani zikabhuti wethu. Hayi-ke sihambe isikhathi uthi masihamba isikhathi nje pregnant nje usisi kune-problem yenhliziyo. Kusho ukuthi njalo from time to time ujwayele ukuthi alale esibhedlela because of une-problem yenhliziyo. Uthi ubhuti-ke so ujwayele ukuthi athumele imali, athumele ekhaya, thina sikwazi ukuthi sithumele imali kuyena intombi kamfowethu ukuze ikwazi ukuthi ingene esibhedlela ngoba wengenayo i-medical aid. And angeneka lokhu engena-ke ephuma-ke esibhedlela because of inhliziyo and also the fact that she's pregnant. Seku-even worse-ke manje. Hayi angene-ke ephume esibhedlela, angene ephume esibhedlela. Ekhaya kwakuhlala kuthunyelwa-ke iy'gidi zey'mali like abo-8,000 abo-500 because kwakuyintombi kabhuti wami eyayithandwa ekhaya. So nje even nabazali bami they were contributing, umanje wayefaka nayo imali. Uthi nje kwenziwa show ukuthi and then usisi ingane yala ekhaya, umzukulu wala ekhaya wokuqala ubhuti wethu omdala, so siyayenzela yonke into ingane. Uthi-ke umngani wethu so bafake imali kuze kufike isikhathi la kumele khona ingane ezalwe. Awuzozwa ini? Yazalwa ingane. Hayi-ke kusho ukuthi njalo usisi makafika uthola ukuthi nje ingane esizaliwe usisi ngithi ubhuti akekho, so silokhu thina sifaka imali nje ukuthi ingane usisa abelethe esibhedlela kwi-private hospital nokuthi ingane ikwazi ukudla, ithengelwe iy'ngubo zokugqoka nayo yonke into. Okay. Bese kusho ukuthi kuze kushaya isikhathi la ubhuti uyabuya khona emsebenzini, so usisa bese yafika. Makafika usisi ufika ingane akayiphethe. Hawu sithuke sonke ekhaya ukuthi and then abese singambuza ubhuti ngoba phela sasingebona abantu abathanda ukuthi sibe phakathi ey'ndabeni zikabhuti. Singambuza ubhuti, sizitshele nje ukuthi okay ubhuti kusho ukuthi ingane bayishiyile kuyabanda or whatever, ingane kuyabanda e-KZN or whatever the case may be, so akafuni ukuthi ingane ayilethe endaweni ebandayo ngoba ingane ine-problem nayo, ingane izalwe ine-problem. Okay, before usiseze KZN engayiphethe ingane, usisi
kusho ukuthi abese yafona fonela umfana abatshela ukuthi enene ingane ine complication nje bizwele nje ingane ine complication inayo izalo ine problem ye heart condition njengayo mama wayo kusho ukuthi usisa ihlale ke ingane esibhedlela mhlawumbe yahlala u3 to 4 months ingane esibhedlela ine heart condition igowa ingane okay fine ihlale ke ingane balokhu nje bona ubhuti wabo because now uyayiqhenya nakubo bajabulile nje sinomzukulu they are coughing out imali balokhu befaka imali ingane until ingane iziphume esibhedlela usisi ke makucelwa ke isithombe kuthumela ke isithombe sengane nje exhunyiwe emshinini nje ingane exhunywe emshinini eminingi athumele ke isithombe sifika isithombe badabukeke kukhulekwe umama wamfana azama ukuthi aza akhuleke kube into nje ebucayi ukuthi ingane engathi ayikho right ingane ikuphi isesibhedlela hayi ke kuze kushaya isikhathi ingane iphume alokho bathumelela ke ithombe ingane yinhleke nje uthi nasekhaya kulokuthiwa lengane leni ifana nawe uthi kusho mina usisi kamfana thi ifana nami uthi nami ngibone ke ngempela ngicela sengibone ngathi ngempela ingane ifana nami inwele zethu ziyafana kuba ingane yayineshluthu nje inenwele ezinkulu uthi nami ngoba nginenwele eziningi so ngibone lapho ukuthi ingane shothi hayi cha ifuzo antwayo ngempela naku ingane ineshluthu owe ma hayi uthi bese siyaqhubeka isikhathi usisi base yafika evakasha ekhaya but makavakasha ekhaya ingane mhlawumbe isino 6 months ufika uyayihambela yedwa uthi bese siyambuza ukuthi and then sisi uthi ubhuti wami singambuzi ngoba vele into zathi si conclude ukuthi kusho ukuthi njengoba efike ihambela yedwa nje kusho ukuthi ingane mhlawumbe unqane ukuthi izogodola lana and kanjani so mhlawumbe that's why ingane eshile uthi nangempela singabuzi lutho singabuzi nalutho ubhuti wami uthi kuthi ngelinye ilanga ubhuti wami esemsebenzini abese eyafona asho ukuthi enene nimtshele lo makafone ukuthi ngoba akakwazi ukungithola mina ecingweni umsebenzi awusebenzayo ubhuti wakho nakatholakala efonini nimtshele ukuthi sicela lethi ingane ekhaya nangempela abamtshela ke atshela usisi asho ukuthi hayibo girl kuzomela ulethi ingane ekhaya phela thina zamaZulu futhi kunosiko olithile ekumele silenze emntwaneni umntwana masezelwe akekho umntwana wasekhaya ozohlala ngaphandle singakaze sizimbona umntwana zame na 6 months uthi hayi lapha ingane yolanda 8 months hayi nangempela kuloko kufaka imali ke azagcine esethe ubhuti wakhona cha hayi ayingabe safakwa ke imali manje ake kulindwe until azayilethe ingane ekhaya ngoba the more ulokho efakela imali ingane akayilethi hayi kusho ukuthi nangempela athumele kuyathumela izithombe usisi uyayithumela izithombe ezinye izithombe edithile zizu black and white ezinye ingane igqoke izingubo zentombazane uthi mabambuza ukuthi hawu yindaba ingane igqoke izingubo zentombazane athi yena hayi cha abangani bami bathi umntana muhle kakhulu so bathumela babuye bamthengele nezingubo zamantombazane ngoba bethi he is such a cute boy umngane ekhaya kwazi ukuthi umfana so indlalifa kabhuti wami le okay sihambe isikhathi masihamba isikhathi sibhizi sifone untombazane ngasikhathi ufona kuthiwa kalethi ingane abesethe naze nangixina ngokuthi ngilethe ingane ayicha ngizogcina ngilethile bakithi musani ukuthi kodwa ningixine kangaka ngokuthi ngilethe ingane ngoba phela niyazi nani ukuthi lo mntwana lo uzalwe necondition yenhliziyo so akuyena umntwana ongavela travel noma kanjani uthi bese kufona uma afone intombazana athi hayi sis hayi ukuthi siyaxina sifuna ingane ukuyibona ngoba ingane yala ekhaya kumele yenze lusiko njengoba beshilo umntanami athi hayi okay ma ngizoyiletha ingane kuyabe ngelinye ilanga se receiver i-call from abangani bentombazane sitshelwa ukuthi untombazane ushonile hayi sishokeke sonke ke ekhaya sithola umlayezo ukuthi usisi ushonile uthi kuvele kube muncu ngalezo sikhathi ingane asikakayiboni kumuncu nje bese ubhuti wami ecela ukuthi uma nami usisi kamfana bahambe baye kuphi baye eGoli bayobona
kubo kantombazana bayokhuluma ukuze bathole nokuthi ingane kuphi bakwazi ukuthatha ingane babuye nayo ngoba ingane inali ikhaya. Okay, nakampela ke kusuke lapho bagibele badrive bahambe bayegoli. Yes, drive bayegoli baphethe ke nemali abazofike bayishiye kantombazane bese becela ukuthi bangacela ingane ukuthi ingane babuye nayo ngoba bawumndeni oright bazokwazi ukuthi bayikhulise ingane kaBhuti. Hayi bafike la intombazane la bekuthiwa ihlala ngakhona bese ikhonjwa komunye umuzi ayikhonjwa kulomuzi kuyaficwa kulomuzi kuyahlushekwa kakhulu usizi nje lumi lodwa. Uthi bese beyatshela bebuza ukuthi ukuphi kantombazane bese kuyasho ukuthi abaye ngale Mjondolo ukhona umakhulu uqashile ngalena umakhulu ugogo kantombazane. Nangampela bashone ngalena ke Mjondolo bafika nangempela isalukwazi sihleli sodwa simise ikhandlela eMjondolo. Abese babukeke uma wakhe naye ungenile ke la babuke bese bakhulumeke baphethe naleyo mali ke bengakayikhiphi imali ukuthi bayishiye emakhandleleni bese beyabuza ke gogo ukuthi how abantu baze abasuka kubo kababa wengane kanje ugogo bese yashokhe ukuthi ubaba wengane abese thi yawo baba wengane kantombazane lo ugogo ashokhe kakhulu futhi athi hayi bengazi mina ukuthi untombazana unabantwana abantwana engibaziyo abakhulisayo abantwana bakadade wabo lo mncane udade wabo unabantwana abathathu. Uthi bese hayibo bashokheke ukuthi and then okay athi no gogo unengane kaBhuti wami nayi ingane. Uthi gogo cha akazayibona lengane. Athi mekayibhekisa athi ngenzeka mhlambe ukuthi ingane enye yalezi ingane zika kadade wabo le ngoba yena akabathola abantwana. Hayi uthi kube muncuke endlini manje uma bese yahamba ke nje avela adubeke nje uma ahamba ayohlala emotweni ahlale phansi angabe nje esafuna uku-entertainer yonke lento. Uthi bese ngiyasala ke mina ngibuze ke kugogo ukuthi manje ungcwatshwa nini kwashamananga nanga bese yasho ugogo ukuthi inhlelo ke abese yabuza ngempela gogo akanayo ingane mhlawumbe ugogo udidekile ngoba nake eshonelwe. Athi hayi cha ngididekanga mntana makanayo ingane uSibanibani. Hayi bese yahamba usisi kusho ukuthi la kade buzisa khona endlini kulomuzi lo engathi lo abaqashe kona noMjondolo ugogo amese kona ibani bese abuza izingane ezikhona khona ukuthi hayibo lengane niyayazi zithi ingane ayichasi yazi. Athi hayi akuyona ingane kaSibanibani le ngoba phela sifuna ukuhamba la nengane sikuduka sesekhaya. Bathi hayi cha asiyazi ingane. Awu aniyazi hayi asiyazi lengane nasikazi sibona usisa kanayo ingane. Kuphunywe kuhanjwe bashiya 300 rand le mali bebeyiphethe eningi abebezosiza ngayo hayi bashiya 300 rand bahambe. Bamtshela uBhuti wabo akakholwa. Bamtshela uBhuti wabo ukuthi hayibo athi hayibo nimbonile lo muntu ekhulelwe nami ngimbonile ngasithinta sisekhulelwe. Unengane lo muntu yami nezithombe zami bengithumelela izithombe zengane unengane yami lo muntu umfana ngicela ningibhekele ingane yami. Athi hayi ngeke siposte ke ingane siyayiposta ke kuma WhatsApp status siloku siposta noma akuthuma wayo useshonile ngoba phela ingane kaMfowethu until kuze kungene omunye umuntu omngani wami ku WhatsApp. Athi hayi ave niposta lengane kanti ingane kabani lena. Athi lo munye ayingane kaBhuti wami. Athi hayi ngeke lengane ingane yenye influencer la ku TikTok uSibanibani wakanxumalo. USibanibani ngeke ngilisho igama lamnikazi wengane. Uthatha igama le influence igama ingane influencer ucashisa le gama TikTok le ndawo ebhaliwe mawuthatha ivideo yomuntu ucashisa leyo ndawo yamagama ayenza izithombe zibe black and white ukuze kube ngathi ingane ekamfana. Uthi ke sathola
ukuthi singakwazi ukumqulisa wasizwa ukuthi ushonile nokuthi singadili naye nobhuti wamadili naye wasizwa ukuthi ushonile kodwa nje usisi not just ukuthi yayingekho ingane enhlobo usisi akazazazala ingane zange ibe khona ingane uthi kwayilento ayemithi asazi noma wemithi ngempela noma wenwebisiso sabasikhulu yini uthi ubhuti wami to a point then to yamtraumatize even till today usahethekile because la ekhona yena weyazi ukuthi unengane and ubhuti wami akanabo abantwana ngoba umuntu olinda ukuthi uzoze abe nabantwana esesebenza. He's 30 something today, he doesn't have kids because of ugel lo owamqambela amanga wathi unomntwana waqede washona ugel ushonile kodwa manicabanga nini ayingathi iskesh yonke lento ngathi akashonanga ugel mhlawumbe ucashile khona la akhona mhlawumbe khona la hle khona nendoda ngoba khona la kulesi story kuyavela ukuthi wayenenye indoda egoli aye thana nayo. Guys, aniuboniseni umndeni kamngani wethu ukuthi umfana arecover kanjani okulesimo esingaka osongumbathiswa ingane engekho. Why would you go to that extent of lying uthi pregnant ungekho pregnant? Guys, this is a real story ke. Angengikwazi ukunitshela amagama but nje ukhona influencer ejwayele ukuposta ingane yayo la usisi usibanibani wakanxumalo ngeEnglish igama lakho to wakanxumalo isibongo ujwayele ukuposta ingane yentombazane le ajwayele ukuyiposta and it explains why ingane ehlala igqoka ingubo ezipinki aqamba amanga usisi wayethatha isithombe sengane eyintombazane asenze sibe black and white ukuze kungabonakala ukuthi ingubo ezigqokile ezipinki abese sithumela kubo kamfana abese cashisa igama la TikTok iemblem le ka TikTok negama lalo sisi wakanxumalo. Hayi lixhoshwa libhekile yalazi ecula DJ Zinhle lithi xola mntakwethu lixhoshwa libhekile I'm sorry lixhoshwa libhekile impela.